Ake singeneke kunumber 8 la khona sinani sinama ketones. Buka lapha ama ketones lawa nakhona futhi sathola i-carbonyl carbon igroup yani yama atoms. Bese siza lapha ku number 9 carboxylic acid. Functional group bese kuthi la nansi i-functional group angisabafaka ngako H la ngibafake ungazigcina usudideka. Buka i-group of atoms u-C double bond OOH yabo awu-4 ama atoms lapha lawa awu-2 awu-3 awu-2 1 bese kuzoba ke i-bond kuma hydrocarbons. Uyabona? So i-functional group mesikhuluma nge-functional group so sikhuluma ngalezi zinto lezi. Kuyenzeka ke bakubuza ukuthi iyona yipi functional group. Bemekubuza lowo mbuzo loyo kwamukelekile ukuthi alkane manguthi alkene noma alcohols. Kodwa konje lo OH lo ubizwa ngani nge-hydroxyl group. I-carbonyl carbon ikhona la nakhona sina i-carbonyl carbon kodwa ngoba uzodideka kwamukelekile ukuthi carboxylic acid esikhundleni sani se-functional group makuthi carboxylic acid. Ngiqonda ukuthini? Uyabona amagama lawo ngasebenzisa ketone, carboxylic acid, alcohols, aldehydes, haloalkanes, alkynes, alkenes, alkenes. Akusiwona ama functional group, kunegama lakhona elikhethekile elibizwa ngani ngo-homologous series.